Broken Brotherhood Support Group, a place where broken men call home. Men are in their feelings in the park. Ngoba bafazi. Siyanamukela ke madoda la kwi-support group esiyibiza nge-Broken Brotherhood. La amadoda ashiwe khona abantu besimama ayakwazi bathola ikhaya. Siyabonga madoda ukuthi nibe khona la. Akukho lula. Indoda ayikani? Siyabona ukuthi namhlanje sinemember entsha esijoyinile. Siyabonga ke kodwa siyosichazela igama lakho ukuthi uba. Igama lami uSiphamandla. Kodwa anginawo amandla. Awanesi. Awavuka amandla. Ey'nsukwini ey'dlule bekufanele ngabe ngiyashada. Ngithe mangifika ngithi ngizombona bayamphendula ziyakhala. Angiyazi leyanto mina lo muntu ngabe ushada nami selokhu ngagcina ngalela la ngakho kumbona nokugeza Indoda ayikhali. bayambonda Uzoshada nombondo manje. Siphamandla. Sacela ube nawo amandla. mina ngikho right. Amantombazane Abafazi. La ka Broken Brotherhood. Sithi ikhona indawo ekhanyayo. Ukuthi ikhanya kuphi? Hamba ngazi. Ngoba phela impilo isebenza ngezinto engabonakala kodwa lezi ezibonakalayo siphinde siqashe futhi naso kodwa phela kusho ukuthi iqashile kusho ukuthi izovela nazo mase kumele ivele phakathi nendawo. Foka baba. sanibona mafethu. Igama lami nguSenzwa kaMsendebuli. Ngithe nama ke ngisondele la ka Broken Brothers ngizobhodla ngaphakathi. Futhi ngino wesifazane ngibambisene nayo ngenhloso yothando. Shuthi bese ngike ngavela kubo ngoba benginesifiso sokuthi ngimthathe ngiphilisane naye. Umuntu onokhamba attend inkonzo zasebusuku bahambisa imkhuleko nomfundisi wakhe. Angahamba manje. So ulo sifazana ungijikelile endleleni. Umuntu osethanda amagistrini uyabona wathenga isamba zamagistrini. Ngambuza ngathi mina amasibisi la magistrini uzowenzani ngoba sesadlula isikhathi samagistrini. Uyabona? Wathi yena baba kubalekile ukuthi uzazi izinto. Mina ngaphenduka umuntu ongazazi izinto kumasibisi. Umasibisi kunegistrini njalo engizoyibona kulayini ngakusasenekiwe. Uma ngayona lebovu lemnyama, uma ngayona lemnyama ile pink, ngase ngithatha isinqumo sokuthi ake ngivakashele enkonzweni ngazuma, ngamlandela umasibisi ebusuku. Mfika umasibisi bephekwa. Bambambile lisodongeni. Ngiyazwelana nawe kakhulu mfoka baba. Mawukhuluma ngabantu uhade benamathele emadongeni. Ngelinye ilanga ngathi ngiyafika endlini. Bengithi ngiyafika endlini ngimfica ufake icostume kaSpiderman. Shute phela yena kayena uSpiderman shute uSpider woman. Superhero. Superhero. And futhi ngingena futhi unontele dongeni unontele kanje udongeni ushaya iSpiderman. Nasi isikora namathathu le emuva. Nasi isikora sinamatathu le emuva sijulukile simanzi. Ibhobo ke ngaphansi icostume. Shute phela ibobozment yakho indoda ayikhali. Kodwa mina ngiyakhala mina. Foka ba. Uphinde wafaka isikotshi futhi namhlanje. Wow. Mina ngifike emjondolo bengakwazi ukukhanda ugesi mina. Ngafika lapha unenkinga ukufela ugesi lo muntu. Yazi wesifazane muhla yena Ngilimele ngaphakathi is blood inside. ngizakhula ngimngakaze ngomele sihlama mina. Soma isihlama sisike sesama razor. Isihlama somise ugesi. Ugesi ubuya emlonyeni. Yonke lento ngiyenza ukuthi ngiyamthanda. Ugesi ubungancane ukubuya ula emlonyeni ugesi. Bengiqala ukomela isihlama 10 decades kodwa wangishiya kunjalo. Kwafika uCheese Boy yedwa, one Cheese Boy. Kwakuphuma amazinya u2 ngubambile ugesi. Yazi hayi mina ngeke mina. Indoda ayikhali. Nangu ke ubhuti majazana lapha. Uphinde wasijoyina amajazana namhlanje. Bengimntana lo muntu besithandana kakhulu ngifuna mama namanje ngisamthanda futhi.
kuthe ngelinye ilanga ngathi ngibuya emsebenzini mina etrankeni ngiyazazi ngigqoka u13 to 14 shuthi mangifika mina ngelinye ilanga ngafika etranki eshaweni kukhona size 48 angaba nankinga ke ngoba phela ngiyacabanga ukuthi mhlambe usafuthe ukuthi mhlambe ngikhuluphala mhlambe usazi le tank ungibekela ukuthi ngizokhula ngangaba nankinga ngahlala ngala ngaphatha khona buhlungu mangibuye emsebenzini ngathi mangimfice embedeni kamficelele lesibhuku lesinganani indoda enkulu engaka ngiyabazonda abantu besifazane ngiyabazondisisa angizidalanga mina ukuthi ngibe nalo mzimba ongaka ngisazokhuluphala yebo kodwa ukuthi azamlanda ambekela umuntu omkhulu odlula mina ngenxa ukuthi ugqoka itrunk engane u18 months hayi akuso 18 months 13 to 14 ayafana lento futhi nice ayifani indoda ayikhali indoda yakhala indoda ayikhali ubanda uyena hayi ungayibamba uyena bafuna hayi uyena ungayibamba lo phone ngiyayibamba ngisuka ibamba ngiyayibamba bafuna